Nothing is impossible with God. Ngicela usho emva kwami. Nothing is impossible with God. Siyakhuluma la endleleni no Bambatha sibabaza ubukhulu nje bukaNkulunkulu. Sithi yazi lo muntu udala ulwandle wadala izintaba. Ngimkhombisa inyanga buka nje le nyanga ilenge emoyeni ayinamaphiko. But it's just suspended in the air like that. Yibona lonto, including our planet lasihleli khona. Sikwi spacecraft nje bazalwane. U-driver wasonkulunkulu. Sibaleka more than 1,700 basho njalo so science per hour. But we don't feel it. And lesi spacecraft sinama passengers awu 6 billion. Asina njini. Si revolve around the sun. Siyaspina at the same time. Njoba si revolve nje kwenzeka ubusika nehlobo. Njoba si spina nje kwenzeka ubusuku nemini. I mean, suspended in the air like that. No engine, no pilot. And it doesn't miss a second in its spinning and revolving around the sun. That's the God that you serve, that you believe in. And this God takes a black cow, eating green grass, having red blood to produce white milk. That's your God. That's your God, Bazalwane. That's your God. Say, my God. Say, my God. Shayful. Yeah, man, you cannot afford to be poor. You cannot afford to buy nenkinga nenkathazo. Zikufuna inkathazo uNkulunkulu omkhulu kanje. Ongazange enziwe okuyena owenzayo. Ongena siqalo nasiphetho. Amen. uNkulunkulu doesn't have beginnings in him. In his being there's no beginning. He begins the beginning. I mean, he's the one that began the beginning. He was there before the time the beginning began. I mean, he's hanging. He abides in the eternity. That's why he is the same yesterday, today, and forever. He is yesterday. He is today. He is. No, he's not affected by time and space. He's not. He was yesterday. He is today. He shall be tomorrow. No, he is the same yesterday. He is the same today. He is the same tomorrow. He is. That is why he says, "Before Abraham was, I am." Man, grammatical doesn't sound correct because he's supposed to say before Abraham was, I was before he was. He says, before he was, I am. Yeah, that's his name because that's where he abides. He's not confined within space and time. He is timeless. That's your God. Say, that's my God. You are a blessing to the nation. You yeah. Ngiyajabula ukuthi uyibambile la prophecy. Ungakhathazeki ngendaba. If you are doing God's work, God's way, according to God's power, for God's glory, now God's supply will come. Yeah. Amen? Because God's will is God's bill. uNkulunkulu bills his will. God's will is his bill. uNkulunkulu ukhokhela lapho intando yakho ikhona. Akayikhokhe into engekho entandweni yakhe. uNkulunkulu bengeke angakuniki uma ngabe mhlambe uyoshumayeza umuntu eChina, indleko zokuya eChina. Yonke into okuye eChina mhlambe you 600,000 for one soul. uNkulunkulu angakunika lo mali. Uzofika eShayela ushumayele kusenza umuntu oyedwa ngoba le mali akunike yona ukuthi uye eChina incane kabi nalomphefumulo ozuza eChina. Manje basindiswa imihla ngemihla abantu la. Amen. And manje ujabulisa izulu zonke insuku ngesikhathi abantu bese ngoma simlana nje siphansi kwe-anointing kaMama Msithole njengoba simlana nje. Yebo kusemama Msithole ingakho ufune ngithandaza ukuthi ngingakushaya into ephansi. Ngoba manje ngizoma endaweni kaMama Msithole.
umama Sithole uyakhuluma kodwa egqokwe ubaba Mahlaba. Bona ke kusashumayela imali. Ingakho nje benginika i-microphone uthi angime endaweni yakhe. No, I mean usakhona la nje. Yeah, so nje siyabonga kakhulu ma. Ngibona nobaba bamgayo. Hey, Nkosi yami, ngiyathokoza mangimbona. Hallelujah. Befundisi siyabonga. uNkulunkulu awenze kahle amabandla enwaphethe. Angidlali njalo ngamadlebeni. Yeah, I'm releasing ifavor kaNkulunkulu. Yeah. uNkulunkulu makenze something emabandleni. uNkulunkulu uyawazi ama challenges enibhekene nawo. Anizile nje uzo support umsebenzi kaNkulunkulu la. Nizothatha iblessing. Nizothatha iblessing. Ubukho benu bushiya something nakule mvuselelo. Nani nihamba na something. So siyabonga kakhulu bakhozi bakaNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise. I'm sensing izinto ezinkulu uNkulunkulu azozenza ngeGod's arm. Kade sikhuluma noMbatha la endleleni ngithi mina even Eastern Cape anikayenzi lutho anikayiqala. Eastern Cape ne Western Cape. George no Grahamstown no bani kusenendaweni engamisho. Engakayithinti. The best is yet to come. uNkulunkulu ufuna ukwenza umsebenzi wakhe. uJesu uyabuya kuyanyakaza emhlabeni. Manje kufanele sishumele siphuthume sigijime. Kodwa ngeke uJesu abuye kungakenzeki izinto ezinkulu emhlabeni. Ngawo wonke umuntu okholwayo. Amen. Yeah, akufuneki ube uyabona njoba uamkela uJesu nje akufuneki ucabanga ukuthi usafana nabazalwane 50 years ago. No. Abasiniswa manje into zanamhlanje ziyashesha. Abasiniswa namhlanje bakhula fast. Yonke into fast manje. Amen. Yonke into fast njoba umamkela uJesu nje kufuneka uthola abantu abazokusheshisela abakutshela ukuthi njoba umamkela uJesu nje amalungelo akho ayini ungubani manje wena kuKristu. Uyabona nendlela okuthandaza kufuneka uthandaze kanjani. Izinto nje ezokwenza ukukhulu uqine ngoba njoba uzelwe nje uyazi umuntu mayizelwe kunento entathu ekubalekela ukuthi azenze to sustain lento ayiyona. 1 adle, 2 aphuze, 3 aphefumule. Mawususenisiwe idlizwi phuza umoya ingcwele ephefumula umthandazo. Yebo. Ukuthi ukudlula kancane ukudlela ubumnandi iBhayibheli kodwa udlela ukuphila. Amen. Yeah, ulifundele ukuphila before ulifundele ubumnandi. Musuqala ngokuthi ujaha ukuthi kulibe emnandi alikuphilise ngoba umnandi uzokuthola ekuphileni. Nisekhona abazalwane. Yeah, libolekiwe nje naleli gama ithi iBhayibheli. Actually this is the living word of God. Amen. In fact leli gama iBhayibheli lisho liyafana negama lithi library, lisho a collection of books. There are 66 books kuleli Bible kule ncwadi. So ingakho kuthiwa ke mawuphethe yona uphethe ilibrary. Manje ingakho kufakwa uHoly Bible kusho ukuthi it's a holy library, holy collection of books. Hallelujah. Amen. Ngifuna amadoda kunamadoda la niyakhumbula lamadoda angena ngophahla. Kwabona ukuthi manje ayikho indawo ongangena ngayo ngoba kugcwele kuvimbanisile. Ayisebhodloza phezulu. Ehlisa umuntu ngohlaka. uJesu wayeke ukushumayela. Wanakala umuntu futhi akashonga ukuthi bamphazamisa njengoba beshaya uphahla phezulu. Futhi angibacele nomnikazi wendlu. Ngoba into ezokusiza ukuba ube determined. Amen. Uthi no angibuyele ekhaya into yami ingalungile. Kezokhala bazalwane. Kufuneka abantu abazobamba ukusho kaNkulunkulu bathi nje ngeke ngikuyeke basho njengoJakobe ngeke ngikuyeke ungakangibusisi. Nisakhona bazalwane. Did you know ukuthi izinto zikaNkulunkulu azitholwa abaqualifyayo? Angiphinde futhi. Kunabantu esicabanga ukuthi bayaqualify ukuthi bathole into zikaNkulunkulu. Bese ukuthi laba esingacabanga ukuthi bayaqualify kube yibona abayitholayo. Nakhumbula uJesu ethi anginakuthatha isinkwa sabantwana ngesiphose enjaneni. Amen. Akasho ukuthi enjeni, uthi enjeni encane. Nakhona lapha enjeni encane.
Uyayizwa lonto? Kodwa lenja yalo mama yathi ngiyayazi lonto angiyiphiki ukuthi vele nginja kodwa sengicela imvuthuluka ke uma abantwana bakwaIsrael benikwa isinkwa bephiliselwe ingane zabo okuzosala lapho ngicela ukuyophilisa ingane yami wathi uJesu mame great is your faith. Why kuthiwa inja ngoba uJesu wayengakayi esiphambanweni. So ngesikhathi kudabuka indwangu yethempeli kwakuchaza ukuthi nabezizwe sebenelungelo ungena esivumelwaneni noNkulunkulu. Bangene kulo ifa labangcwele. Emveni kwalokho kabangi besabizwa ukuthi bayizinja abayizizwe ngenxa yegazi likaJesu. Amen. Ngenxa kaJesu nelungelo. Nikhona nonke? That is why igenealogy kaJesu uma uyitracer ayikho kuphela noma kuthiwa uyingwenya yomndeni kaJuda kodwa abantu la traceable kubo abanye kwakwabantu bezizwe njengoRuth noRahabi bayabizwa kwigenealogy kaJesu ngoba uJesu he was collecting every nation ngesikhathi ethatha imbewu kaMaria. Nikhona nonke? Kusho ukuthi ngamanye amazwi uJesu each and every one of us was represented. Ningilalela? Yeah, and all kinds of people were represented in Christ. Now kusho ukuthi ngamanye amazwi uJesu Kristu before umamkele uqale wakwamkela ngesikhathi engena ewulizwi engena esibelethweni sika Maria. Hallelujah. Wayeyolanda wena kuMaria. Yabona? Ufike yena ehamba noNkulunkulu ngoba uthi mina noBaba simunye. Obone mina ubona uBaba. Wafika ke ehamba noNkulunkulu Baba ngomoya ongcwele wangena esibelethweni sika Maria wathatha umuntu ehamba noBaba kwasekuhlangana umuntu esiswini sika Maria kwahlangana umuntu wahlangana noNkulunkulu. Yes. Njengoba Jesus Christ asona sonke Jesus Christ. Now leli gama lithi Jesus igama lomuntu. Kunabantu eBhayibhelini kwakuthiwa Jesus. Even uJoshua nje leli gama Joshua igama elifanayo negama elithi Jesus. Khona indoda okuthiwa uBajesu, Ba means son of. Kusho ukuthi he was a son of Jesus. So uJesu Christ was 100% man esezelwe uMaria and 100% God. Ngesikhathi elele emkhunjini wayichaza ukuthi umuntu. Ngesikhathi ethulisa isivunguvungu wayichaza ukuthi la emntwini kukhona uNkulunkulu. Now ngokuthi kuthiwe uJesu wayichaza ukuthi umuntu ngokuthi kuthiwe unguKristu wayichaza ukuthi uNkulunkulu ngoba kuKristu sibona iSon of God but kuJesus sibona iSon of David, iSon of Man, iSon of Mary. Maria was not the mother of God, he was the mother of the humanity of Jesus. Ingakho wanikwa ilungelo uMaria lokuthi amqambe ukuthi uJesu kodwa angamqambi ukuthi uKristu. Ngoba he was not the mother of the Christness of Christ. He was the mother of Jesusness of Jesus. Now, ebuJeswini buka Jesu kukhona wena, you are represented. But ebuKristwini buka Kristu kukhona uBaba. Baba is represented, God the Father is represented. That's why uJesu Kristu is our peace, unguhlanganisa ngoba umuntu waxabana noNkulunkulu kwahlukana izulu nomhlaba. Nikhona no? Yeah, njengoba uhlela lapho phansi nje uyizulu nomhlaba. Asho sonke ngizulu nomhlaba njengoba ngihlela lapha. Yeah, uyizulu nomhlaba, yes, njengoba uhlela lapho phansi nje. Lento edla irice nento eyozelayo elala embedeni ekhathalayo umhlaba lo ngoba ngesikhathi kwenziwa umuntu kwathathwa uthuli lomhlaba, umuntu uthathwe entweni edaliwe. Yabona? Ngesikhathi ephefumulelwa umoya womuntu uphuma kodalile. So kusho ukuthi la emntwini kukhona ephuma kumdali nephuma endalweni. Niyayizwa lonto? Yeah. Lento uma kuthiwa usibanibani usishile emhlabeni kusuke kuhambe into ephuma kumdali. Yashiya into ephuma endalweni. So into ephuma endalweni siyifaka eboxini soyingcwaba kodwa into ephuma kumdali iye paradise noma iye Hades. Uyayihlukumeza into evela kumdali uma ungafuni ukuhlangana nomdali ngoba ihamba ikhumbula umdali.
wena ufana nesihlahla isithombo lesi isihlahla eplant iplant inendawo ezu2 inempande la kuyo inamagatsha futhi kuyo nikhona abazalwane so amagatsha afuna ukukhanya impande azizwa nokukhanya zifuna ukuya phansi bathi ke abakwa science si phototropic amagatsha phototropic impande geotropic nikhona abazalwane so impande zishona phansi zifuna ukuya phansi amagatsha afuna ukuya phezulu entweni eyodwa isihlahla kodwa la esihlahleni konke engakufuni ukukhanya khona efuna ukukhanya la emntwini konke efuna uNkulunkulu kanti konke engamfuni uNkulunkulu efuna into zomhlaba hey Nkosi yami Jobuhlela lapho phansi nje mangikhuluma ngoJesu angikhuluma ngento ongayazi ingqondo kuphela engayazi kodwa umoya wakho uyayazi lento engishoyo hayibo une-intuition une-feeling une-strong desire in your spirit for someone ongamazi ngamanye amazwi wena wazi into ongayazi hayi ngikhuluma nani ngithi wena wazi into ongayazi asho sonke wazi into ongayazi. Now that is why ngihlale ngisho ngithi that is why isidakwa masesidakwe ngempela ziyayeka ucula amaculo ekwaito zicula amaculo esonto mhlamba ukwazi ubuza ukuthi kwenziwa yini ngizokutshela impendulo umoya womuntu uyafuna ukukhumbula uNkulunkulu uyamfuna uNkulunkulu kodwa ingqondo yomuntu iyapress umoya womuntu ukuthi angakwazi ukuziexpressa aye kuNkulunkulu njengoba uzelana nje udonswe lento ephototropic efuna ukukhanya kodwa la kuwe inyama yakho nengqondo yakho nemizwa yakho ifunda zomhlaba kodwa umoya wakho ukhumbula izulu That's why nomudla yonke into noma unemali eningi kodwa kusala kunomgodi ngaphakathi noma unamadoda amaningi nentombi eziningi kusala umgodi ngaphakathi futhi abantu abanemali eningi bengena uNkulunkulu that the most frustrated people Ingakho uMichael Jackson wazi wayishintsha ngisho ikhala wayishintsha nesikhumba ngoba manje imali yayingazange imnike ukwenela wacaba uma ngishintsha ikhala kuzoba ngcono kwayifanela Nilalela umuntu ngesikhathi enziwa akenzelwa ngezinto izinto ezenzela umuntu wenzela uNkulunkulu noma ephila kufuneka aphilela uNkulunkulu mayizophilela enye into he's asking for trouble kufana nentombazana nje mayithi nje uyabona nje impilo yami nje yonke senginikele kuwena boy uyariska lo ntombazana ngoba lo boy akathembekile ngoba mike uboy wanyakaza kunyakaza yonke into ubona ukuthi manje kusho ukuthi lento ebengithi ngiphilela yona iyangidisappoint kungcono ukufa That's dangerous. You are asking for trouble. Mawuzo philela umuntu. Awu nikhona abazalwane. Uyabona kufuneka ungathembi ungasithembi nawe. Lithi iBhayibheli ungenciki nokho kwakho uqonda. Ungethembi ingqondo, ungathembi amehlo akho ngoba amehlo abuka la eduze awukwazi ukubona ikusasa. Yabo? Ungathembi abantu, ungazithembi nawe. Themba uNkulunkulu. Ngempilo yakho impilo yakho i-expensive i-complicated impilo yakho i-sophisticated impilo yakho i-divine impilo yakho i-priceless impilo yakho you cannot run your life with your own head it takes God to run God's property actually you don't belong to yourself actually you were bought by the blood of Jesus uNkulunkulu unelungelo lokuclaima futhi safe if you disown yourself Right to have yourself and possess yourself, but wrong to own yourself. But you're not safe if you own yourself. Allow God to own you. Because the intellect ungakasho wena. Mawufuna ufaka uSathane namadimoni nabathakathi nezinto yonke into nenhlupheko enkingeni disown yourself and allow God to own you. Ngoba manje before into ithole wena kufanele idlule kuNkulunkulu ithole permission uma into izothakatha wena kufanele iqale ithakathe uNkulunkulu qala afe before ithole wena
yazi uNkulunkulu ngesikhathi edala emhlabeni wathi mayedala izilwane wakhuluma nomhlabathi, wadala utshani wakhuluma nomhlabathi, umhlabathi mawuveza wadala inhlanzi wakhuluma namanzi, wathi manzi indini vezani inhlanzi. Kodwa mayedala wena wakhuluma naye, wakhuluma noqobo lwakhe, akhulumanga nenhlabathi, akhulumanga namanzi, akhulumanga nomoya, wakhuluma noqobo lwakhe, ngoba lento azoyidala izofana naye. I'm not apologetic, angi-apologize lento yokuthi njobuhlela lapho phansi nje kuhlela uNkulunkulu omncane. Ngoba uNkulunkulu uthe mayedala izinto eziphilayo wathi mazizandise ngokohlobo lwazo. Inkomo izala inkomo, inja izala inja. Haleluya. Umpetshisi ukhipha omunye umpetshisi, njalo. Manje ngeke yena adala izinto zizandise ngohlobo lwazo. Athi yena mase ezala ingane azala into engafani naye. Leso situlo nje sihlonishweka, sihlonipheke kabi ngoba kuhlela uNkulunkulu phezu kwaso. Kuhlela umfanekiso kaNkulunkulu phezu kwaso. Take your position and leave your condition. Can I tell you something? Idingo zakho zidinga wena. Hayi bezwanga namanje. Yeah. Angiphinde lento. Did you know that your money needs you? And if frustrated, man, ukuthi awuzingani ukuzoyilanda. Kodwa manje uSathane wenza ngathi wena udinga imali, kanti imali idinga wena. Hlele ezandleni ezironke ngoba lithi iBhayibheli indalo yonke iyabubula, ibubulela ukuvelwa nokuvela, nokukhasingiliswa kwabantwana bakaNkulunkulu, indalo yonke iyabubula. Wena ngeke uyizwe ukukhala ngisho ihlahla seyikhathela ihlahla ukuba kuncika izoni zenza imikhuba phansi kwazo, zifuna ukubona abangcwele bakaNkulunkulu. Inyoni ngaqama ukuthi iyacula kodwa isikhathi asaculi, isikhalela ukuvezwa, iyalila ikhalela ukuvela kwabantu abasindisiwe abafana nawe. Ngisho indonga zakini zikhathele ukushunqela ugwayi lokushunqiswa nempepho kwenziwa kukhonzwa abanye uNkulunkulu, seyifuna indonga zomuzwa wakini, seyifuna nje ugcwala indumiso bekhona ukuthi ozodumisa uJehova. And it's high time ngenxa yeposition uMongcwele akubeka kuyo namhlanje. Wena number 2 to God ngeposition. Can I tell you something? That's why uNkulunkulu engafuni ukhonza abanye uNkulunkulu, ukhonze nento edaliwe ngoba manje wena ungu-vice God. Hey. Njobuhlela lapho phansi nje une potential, you hardly use 10% only of your mental capacity in your lifetime. You hardly use 10% of your mental capacity. Ngoba une potential, hallelujah, ejulile njobuhlela lapho phansi nje. Une creativity ngoba uyisidalwa umfanekiso we creator. So u creative ngoba uvela ku creator. Can I tell you something? According to iposition uNkulunkulu akubeka kuyo, wakhethela yona before the foundations of the world. Ngoba lento iyona yakhetha umhlaba ungakasekela. Lento iyona yokuthi umntwana kaNkulunkulu uyindlalifa kanye noKristu wayekhethela umhlaba ungakasekela. So indala kunenkinga zakho. Lento iyona indala kunenkinga zakho. Inkinga zakho zifika izolo. Abezwanga namanje. Kufana nokuphila kwakho, uphiliswa uJesu. Kudala kunezifo zakho. Uqale waphila ungakaguli. Mkhuluma nawe. Uqale waphila ungakafika emhlabeni. Waphila, ukuphila is your position. Nikhona abazalwane. Kodwa manje kufuneka ekudlule kubeni iposition ukuphila kwakho kube iexperience. From ukuphila positional uphile experiential. U-experience ukuphila because ukuphila you don't have to beg for it. It is waiting for you. And this is into uNkulunkulu lithi iBhayibheli kufuneka uMongcwele simthandaze asambulele izinto esizinikwe freely. There are things that are given to us freely. We didn't even pray for God to forgive us. You didn't even pray for God to give us his only begotten son. Wasinika singakayiceli, wasithanda singakamthandi. And kubalekile mawumntwana uNkulunkulu wathi lento. One, God has done something for you. And he wants to do something in you. And he wants to do something through you. If you want to see God doing something in you, you must believe him in doing something for you. He died for you. Hallelujah.
He fought your enemies for you. That is why you are more than a conqueror. Did you know? To fight my enemies and fight my battles and give me a victory. Manje i-victory mina engiyinikwayo mangiya kulezi zitha zami enginqotshelwe zona angisayeli ukuyolwa nazo ukuze ngithole ukunqoba. Sengiya ngiphethe ukunqoba. I'm going there to enforce victory upon them. That is why I'm more than a conqueror. Jesus is the conqueror, but I am more than a conqueror. Niyezwa nonke la endlini? Yabona into etatazelisayo inqotshiwe kodwa ngenxa ungazi uyatatazela. Nje uhleli lapho phansi nje kuhleli someone who does not need anything. You don't need anything. All you need is faith in God. Positionally akekho ogulayo la endlini. Futhi akekho okhubazekile la endlini. Ngoba uNkulunkulu usawuqeda umsebenzi. That is why uJesu wathi it is finished. Say, Sean, it is finished. Yeah, the word is done. Umsebenzi sawuqediwe. I-price ekufanele ngiyikhokhe for i-justice yasezulwini ngoba i-justice yasezulwini its sin must be punished. Manje kwabonakala ukuthi uNkulunkulu mayepunisha thina esonile so suke sife ngunaphakade kungcono apunishe uJesu ngokona kwethu ukuze afe 3 days. Anganzo manisiwile yini. Now uJesu, he died on our stead. He paid the price for us. Because God is a holy God. He's not only a loving God. So as a holy God, he demands the punishment of sin. Hallelujah. And the very same God, hallelujah, or demand a punishment of sin is the same God who has got mercy and grace. Say mercy. Grace. Kushuti imercy ishukuthi what I was deserving ayizange yenziwe phezu kwami. Igrace ithi what I was not deserving ngiyitholile. Imercy ithi kwakufanele uNkulunkulu angibulale ngife ngunaphakade kodwa akazange angivuze ngokwezono zami. Ngenza inzono eziningi kodwa azange angishaye njengokwezono zami. Kusho ukuthi ungenzele umusa o imercy umusa. Igrace bese kuba yini? Nithini manje? Abanye ngokwezono zabo ufuna ababekho la. Kodwa uNkulunkulu azange abashaye ngezono abazenzile. Kusho ukuthi benzelwe imercy. Manje masebela sebethola into bathola ukuphila phakathi bathola uba indlalifa abakudeserve abaqualify. That is the grace. Grace it is not out of your own. Grace it is given to you freely. Grace also means God's ability in you. That's why Paul said, I am that I am by the grace of God. And I have done many things, even above all other apostles. Abe said, it was not me, it was the grace of God. It is the grace of God preaching. The grace of God is stronger than the law. Umthetho uthi don't do this, don't do this. Kodwa grace, it is the law of God written within you. Hallelujah. Grace isebenza njengesono. Isono siwumthetho osebenza ngaphakathi. That is why singafundela isono. That is why umuntu owenza isono akakhunjuzwa. Ngoba isono sisebenza from within. Manje igrace umthetho kaJehova osebenza from within. Awumuntu akaphushwa ngebhala ohamba ngegrace kaNkulunkulu. Lento iqubuka kuye, umthetho kaJehova uqubuka kuwe. It's a second nature empilweni yakhe. Because uma uzoba umKristu ngokujoina isonto uzostrugglisha kwiChristianity. Kodwa uma uzoba umKristu ngokuzalwa awuzostrugglisha ngoba uma uyinto by the virtue of being born. You don't struggle to be a black man because you are born so. You are what you are by nature. Now uNkulunkulu afuna ukustrugglisha kuba umntwana kaNkulunkulu nokuba umsindiswa akufuna ukustrugglishe ngoba uyikho ngokuzalwa. In fact ukusindiswa kusho ukusuka kwi-driver's seat uhlala kwi-passenger seat bese uJesu ehlala kwi-driver's seat. Emveni kwalokho uzosho ke uthi akusaphili mina kodwa uKristu ophilayo.
uJesu ufuna ungena njengedlozi lingena esangomeni kuwe. Uma intombazane kade ithanda uma isingeno idlozi ngisho ukuhamba kwayo kuyashintsha. Iyadanyaza uma ihamba so. Uyabona? Yonke into enogqoka kuyashintsha. Nabayibingelela abasasho ukuthi Doris bathi makhosi amakhulu siyabo makhosi. Babona akusaphili yena kodwa amadlozi aphilayo. Manje uJesu ufuna ungena njengedlozi kuwe. Uyayizwa lonto engishoyo? Ungakuzami ukusindiswa kube yona kube khona ukuqubuka. Haleluya. Kube nesonto eliqubuka ngaphakathi. Ungakuzami ukuthandaza lokubala amagama okuthandaza. Umoya ingcwele akunika amagama okuthandaza. Uyayizwa lonto? Anything ozoyenza ngamandla akho lo nto uNkulunkulu akayamkeli. Angiphinde. Anything ozoyenza ngamizamo yakho uNkulunkulu akayamkeli ngoba nje thabathela uNkulunkulu udumo lwakhe. Haleluya. Nisekhona bazalwane. Uma inyoka iqhamuka la ubalekani inyoka? Uma qhamuka inyosi, uyabona ukuthi ingana inyosi? Wenze njani mayiqhamuka? Ubaleka yona. Ubaleka into esenyosini. Mawubona Sathane ekubalekela, akabalekeli wena, ubaleka uJesu omamkela. Uyabona? No akasabu wena. Manje thatha lezi zinto ezisatshwa uSathane. Thatha uJesu, thatha igazi lakhe, uthatha igama elingaphezulu kwamagama onke. Igama likaJesu lingaphezulu kwegama elithi HIV. Amadolo eHIV ayagoba phambi kwegama likaJesu. Amadolo egama elithi poverty ayagoba phambi kwemarabush. Igama likaJesu akulona igama nje. It is the authority invested. Hallelujah. Mawuthi nje in the name of Jesus igama li representa iowner. Ingakho ethi uma nihlangene egameni lami sengikhona lapha. Mawuthi Rex kuqhamuka umnikazi wegama intsha. Yabona? Mawuthi nje Rex mawumemeza igama kuzoqhamuka umnikazi walo. So mawuthi Jesus uzonginyakaza umnikazi wegama. Mawuthi nje Jesus umnikazi wegama uyanyakaza la ikhona. Ingakho amadimoni awuna ndaba mawuthi God, awuna ndaba futhi mawuthi Jehova. Makwathi Jesus ayanyakaza amadimoni. But there's something in the name. Say something in the name. Ngithe kuwe la madoda abhodloza phezulu. Asho sonke abhodloza phezulu. Yeah. Ukuze akwazi ungena nomuntu ogulayo afumane i-breakthrough ne-miracle. uJesu azange enze umsebenzi omningi. Ngoba uma abantu bekholwa uJesu akajuluki. Wathi waqala wathi izono zakho zinjani? Emveni kwalokho wathini? Thatha uhlaka lakho uhamba ngithi kuthi lento ofike ikuthwele thwala yona. Lento ofike ikuthwele ithwala. Glory to Jesus. Amen. Amen. Yeah. Uphahla lolumeleni umuntu ngwele ungitshele enye into wathi uphahla lumele ingqondo. Uma kungabhodlozwa ingqondo ungavumeli ukuthi uNkulunkulu ayibhodloze kunezinto ngeke uyithole ngoba iblockage izinto azisabhlokwa manje emkhathini sebhlokwe ekhanda. Obana bathi tonight akubhodlozwe uphahla ngoba manje ngathi nokuphila ukutholi nje emzimbeni lubhizi uphahla le acuation lithi AIDS is incurable. Nikhona bazalwane bodloza ke shaya ngesando sezwi kaNkulunkulu la ubhodloke khona kuzongena izinto zasezulwini zingene kuwe. Ngoba nje njoba ukhuluma into enegative ingoba uphahla luvimbile. Ubona umuntu ontshontsha izinto zakho wena ngendlela ocabanga ngayo. Angiphinde futhi umuntu or the most dangerous thief or a robber, nikhona bazalwane, to rob you of your blessings is you. Abantwana baIsrael baphuma eGibhithe kubheka ukuthi bawungena eKhanani kodwa zange bangene eKhanani.
hayi ngenxa yokuba kaFaro Amaleki, hayi ngenxa yamaMidian, hayi ngenxa yolwandle olubovu. Could not stop them ulwandle olubovu. Ngishilo izolo ngathi your problems are not problems to God. To God they are opportunities for his glory. Uma ungamnika uNkulunkulu inkinga zakho umncisha udumo lwakhe. Uma ekuphilisa uNkulunkulu akakuphilisi nje just for ukuthi ukuphilisile, ukuphilisela udumo lwakhe. Wena uthola ukuphila yena athola udumo. Hayi Nkosi yami, zonke izinto uNkulunkulu azenzayo uzenzela udumo lwakhe. Njobe ezokunika umsebenzi nje ukunikela udumo lwakhe. Njobe ekunikela umzimba nje lithi iBhayibheli umdumise ngalomzimba. Lithi iBhayibheli noma siyadla noma senzani konke masikwenzela udumo lukaNkulunkulu. Ingakho manje mawuzodla kufanele uqale ubonge buse uyabusisa, bonga buse uyabusisa. Ukubonga kusho umnika udumo baba ngiyabonga. Obana bayizwayithisha. Wena uhlupheki umthetho wakho, ithi angihlupheki. No, ezulwini ilanguage yasezulwini akulindwa ukuthi isimo sishintshe bese kukhulunywa according to isimo esishintshile. Kukhulunywa isimo singakashintshi. UJesu uNkulunkulu ngesikhathi kumnyama phezulu komhlaba akasho ukuthi hawu kwaze kwamnyama wathi akube khona ukhanya. uNkulunkulu akayikhuluma ubumnyama ebumnyameni, ukhuluma ukukhanya ebumnyameni. Ingakho manje nathi ethi mase kufika umoya ngcwele siyothi uyothi ubuthakathaka nginamandla. Asho ngisenze ubuthakathaka. Uyothi nginamandla. Kusho ukuthi ompofu uyothi ngicebile. Yeah, ogulayo uyothi ngiphilile. Uyobe ungawaqama amanga, uyobe ukhuluma iqiniso lasezulwini. Awuniyezwa yini? Ngiyakhumbula ukuthi first days 10 sikhuluma truth versus truth. Ngiyakhumbula. Ayisonshonke truth versus truth. Yeah. Ukuthi lento uSathane akutshela yona iyiqiniso. Mayithi awunamali awunayo ngempela. Kodwa manje iqiniso lala aliqhamuke ezulwini lelo qiniso. Elasezulwini lithi you are blessed with all spiritual blessings. Elikadokotela lithi icancer seyihamba umzimba wonke. Sekufuneka nje wenze uqiniseke ubhale yonke into, ubhale newill ngoba uyahamba wena. Uqale wathi unani? Usethini manje? Ubhale will ngoba wenzani? Ngathola ukuthi lokwesibila kulona iqiniso. Kodwa manje ukuze ukwamkele lokho ngelona iqiniso kufuneke uqale uthole iqiniso elithi unecancer. Ngoba akaqamba amanga mayithi unecancer, ukhuluma iqiniso. Nikhona bazalwane? Kodwa mayithi uzofa manje, ungenze ukuthi akulona iqiniso. Manje ukuze ungene kwicovenant yokufa kufuneka akungenise ngegama lokuthi icancer isigcwele umzimba. Nawe uhambe usune cancer mentality. Ngoba uma into ingakabanjwa ingqondo, nikhona bazalwane? Ayikabi namandla. Nesono masingakangene engqondweni asinamandla. Ayikho into enamandla njengengqondo yakho. Asonto ngayikho into enamandla njengengqondo yakho. Yeah, your voluntary muscles, your involuntary muscles zicontrolwa in your brains. Nikhona bazalwane? Ngisho ukushaya kwenhliziyo kucontrolwa ingqondo. That is why uma umuntu etshela ukuthi uHIV positive usuka eba HIV positive mental. All along ngesikhathi ngakazi ubese HIV positive physical. Manje uHIV mental. Now le virus ke manje yokwazi. Yabona? Yokuthi ngine virus. Yenza ube ne virus double. Noma kathuzo lalela le virus esegazini uma ingekho ivirus esengqondweni ayinamandla ukudla ikusheshisa. Amandla iwathola uma ingqondo seyazi, because knowledge is power. Angana manizwile into engisho. Knowledge is power. Say knowledge is power. Let me tell you something else. Your thoughts are as material things. Meaning your thoughts are real. Your thoughts are living. Your thoughts are there. Your thoughts give birth to reality. Yonke into oyibonayo la endlini naphandle imoto nemizi kuphuma from an idea, from a thought, from an imagination. Lengubo uzigqokile nje ukhona waba nombono walento wayishape wasiyisika kwaphuma ingubo nje wayidesigner.
Zonke izinto ezikhona neemoto ezikhona la ziphuma engqondweni. So ingqondo yakho has got a womb. Lapho ikhulelwa khona into ezozalwa into your life. Uma engqondweni ugcwele ukuhlupheka, then kusho ukuthi your mind is pregnant of poverty. Kodwa tonight sizocommit abortion. Ngizokhipha izisu zengqondo namhlanje. Ngoba nikhulelwe into ezirong. I-abortion yodwa ke namhlanje. Ngoba manje abantu bakhulelwe izinto ezirong kabi. Hawu nikhona bazalwane? U-80%, 70 to 80% wezifo ezidla abantu, they are traceable to their way, the way they think. Uma ngithatha i-Disprin, ngiyithatha with knowledge and hope and belief ukuthi izongiphilisa. Now, in my mind, there is hope. In my heart, there is faith. I believe with my heart. I hope with my mind. Meaning I expect with my mind. Now, what I read is a way of telling my mind about what I have. And then, 30% wokuphila kwami uzophuma ephilisini, but 70 uzophuma ecabangeni ukuthi lento izongiphilisa. That is why uthola ukuthi angikhohlwa eManfred umdokotela kwafika ipatient yakhe ejwayele ukufika njalo ngesonto izothatha umjovo wathi yafika umjovo ungekho waseyijova ngamanzi. Banethemba kodokotela banethemba yakhona angazi kuthiwa yini yabona. Wahamba lo mama isifo sakhe samlalela ngempela sathula ngoba ingqondo irecord ukuthi maye ngijova nikhona bazalwane. I-deliverance yakho does not start from your body, it starts from your mind. Amen? You must be delivered first in your mind. Before you get rich, ube izandla zakho zithatha imali zibamba 1,000, kufanele uqale wabambe ngengqondo. Ube ne-imagination, there is power in imagination. Nikhona bazalwane? Because imagination, it preplays your future. Ikwenza ufike ungakafiki. Hayi Nkosi yami. Mawuzoba udokotela uzibona in fact uqala useyingane ujove untoli ujove ngoba usufikile ungakafiki. Ngoba awukwazi ukufika endaweni ongakafiki kuyo. Fika qala before usuku uye khona. Hawu abezwanga. Ubona abanye abantu bengafiki nje kuma success in life is because ubusy manje yena usacabanga ngento ayiyona according to i-background yakhe. Hawu baba nje wangifundisa ngaba ngihlupheke kanje. Ubaba nje asifundisana. Ukhala kanjalo nje yonke potential ngihlale ngisho ngithi mawuno H abathathu ngeke ulala ungadlile. Mawuno head no heart no hands amanga ukuthi ungalala ungadlile ayikho lonto. Nisekhona yini? And crown labo H abathathu ngoGod busuthi I can do all things through Christ. Ngeke amanga nje ichilo nalo ukuthi uhlale 5 years uthi ulinde indlu yomxhaso uthi room ichilo the whole God the whole image of God ilinde umxhaso 5 years bewenzani kulo 5 years. Nikhona nokho i-potential onayo uswela abakutshelayo. Futhi makwenzekele wasindiswa unabantwana uyintombazana awudingeni ukuthi uyofuna leya mali leya u190 uyaziphoxa mawenze njalo. Kufanele urelease i-potential la kuwe. Abezwanga ukuthi manje i-mentality ebuwes imbi leyo mentality. I don't support it. Ngoba khamba usisi abahle impela bowulanda 190 abashayela phezulu. Uthi Nkosi yami lo sisi ngoba to me I see a business lady nje la. Umuntu ongenisa 50,000 rand a month.
Kodwa ngoba ingqondo ivaliwe. Mawubheka nje uyabona man, this is God's, this is God's image walking on earth. Yabona? Hayi. Ngisho noma wagcina ka-standard 2, kunosisi lapha eMpumalanga province. Uzowayofundiswa ukubhala nokusayina. You see? La ngaphansi kwakho kune-factory, la ngaphansi kwakho kusebenza abantu, bamthungela ama-duvate, bamthungela yonke into. Labantu abanye bafundela ukuthunga, yena akakwazi ukuthunga. Unendlu engummangaliso. Usayina ngesithupha kodwa unebhizinisi lokuthunga. Uthenga imishini waliqasha abantu bangena. Uyabona, your mindset, nikhona mzalwane, determines your lifestyle, your life experience. Uyabona, i-makeup yengqondo yakho, which is affected by your environment, nabantu ohlala nabo, nezinto ozizwabe ikhuluma, nephepha olifundayo, ne-radio ilalelayo, ne-TV oyibukayo. Zonke lezi zinto, they are programming you. This computer, which is your mind, they are shaping your mind. Now, mawuthi uyabheka, kunomehluko indlela umuntu wase-Afrika acabanga ngayo nomuntu wase-Asia indlela acabanga ngayo. Nomuntu wase-Middle East indlela acabanga ngayo. Abacabanga ngokufanayo ngoba bakhuliswa ngendlela efanayo. Nikhona nonke? Yeah. Ingakho umuntu wakhona noma esethandaza ecela umkhuleko ethi ningikhulekise bazalwane njengoba sengiphuma i-night shift into ezokuhamba azikho. UNkulunkulu nje angipho ke isikorokoro Nkosi yami. Yes, ucela isikorokoro uyabona? I-mentality, i-mindset. Uyabona? Ingqondo yakhe. Uyabona? Ningithandaza sebazalwane uNkulunkulu nje nami Nkosi yami namandla sengikhathele ukuqasha angiphe nje noma nje ke okumjondolo nje Nkosi yami mjondolwana ngikwazi ukuhlala nezingane zami. Uyayizwa lonto? Uyayizwa lonto? Yabona? Yabona? Your thoughts and your words, they empower anything oyikhulumayo. Nikhona bazalwane? Because when umlomo wakho wena ufuza uNkulunkulu unofuzo kaNkulunkulu manje mawukhuluma uyadala. Yeah. Lento yizona nje namhlanje ilento kade uyikhuluma 2 months ago. Your words are seeds and your words does not sleep. Nikhona bazalwane? They do not sleep. Your words do not sleep. Uno wakhuluma edakiwe eqalekisa ingane yakhe. Isiqalekiso saphuma kuKhanani. Zonke izizwe zamaKhanana they are not traceable today. Ngamazwi endoda iwakhuluma idakiwe. Nangizwa lonke nje. Yeah. And did you know ukuthi uma abantu bekhuluma amagama wrong kuwe awasebenzi until you believe them? That's why akufuneka ukuthukuthele mayithi uyozufa uyinja. Akufuneka ukuthukuthelisa ngoba uyazazi wena ngeke ufe uyinja. Once uthukuthela uyawa receive. Kufana nalento umuntu mayithi isiphukuphuku ubuse uyathukuthela. The reason ukuthi uthukuthele is because awuzazi ukuthi ungubani manje uyakusheshisa. Okwesibili uyakholwa lento ayishoyo ngoba ukuba ungakholwa sasikho nesidingo sokuthi Nkosi yami ubuzothi baba mxolele ngoba akayazi nje ukuthi injani nesiphukuphuka akasazi njengoba uthukuthela nje kusho ukuthi you are receiving it. Obana bathi siyayizwa lento. Now the great one of the greatest discovery okufanele uyidiscover in you in your life nje as a whole is to discover you. Yes? Into nje the greatest discover in your life is to discover who you are and what you have and why you are here and where you are from and your destiny. Because manje kufanele uzazi uvelaphi khona uzozazi ukuthi ungubani. Lithi iBhayibheli why his offspring kusho ukuthi ke siphuma kuye. Kusho ukuthi lento ukuthi siphuma kuye isenza manje singazibuki njengoSimangele noDumisile noJosepha noMzwempi yabona. Yabona. Uzibone ngamanye amehlo. I think it's high time ukuthi uzibuke ngendlela uNkulunkulu akubuka ngayo. Ube yilento athi uNkulunkulu uyiyo. Uyeke manje uba yilento abantu abathi uyiyo nocabanga ukuthi uyiyo. Nesimo sithi uyiyo. Ne-background ayithi uyiyo. And it's high time, don't allow your background to put your back on the ground.
Don't allow it. Don't allow. You know. Icebo likaNkulunkulu ngawe is stronger than your enemies. And nothing can stop icebo neplan kaNkulunkulu ngawe. There's only one person ongastopisha iplan kaNkulunkulu ngawe. It's you. No one can stop icebo likaNkulunkulu ngawe. Say no one. No one. Even sky is not the limit. You can be whatever you want to be. A condition cannot stop you to be. If you want to be a millionaire or even a billionaire, you can be what you want. Because the indaba ikala from the desire. Amen. Kubalekile ukuthi ube no D. Kuno D ufune kube nabo mama. Especially ake ngikhulume nabantu abasha. Kufanele ube no D. Kunamo D abawu4 abazokufaka kwabanye abawu3. Number 1 desire. Number 2 decision. Number 3 determination. Number 4 discipline. And then once udlulekela abo D abawu4 uzongena manje ke ku D wesihlanu udelight. How nears why? Like what desire, konama dreams and aspirations and visions. You have a dream. You have a dream. You have a vision. You have a desire in your life. We are now in life. You are not just existing, you live. You hear something short? So desire is the product of association. So if you associate yourself nabantu abaphumelayo, you develop a desire uphumelela. If you associate yourself nama drug dealers, you develop a desire, you push ama drugs. That's why it's so important for you to check your associations. If you want to be a champion, hamba nama champions. If you want to be a giant, hamba nama giant. If you want to be an eagle, these are nama eagles. Mulu hamba neenkukhu. Ngithi musu uyi-eagle ukuhamba neenkukhu. Because they will limit your potential. And akufuneki mawukhulelwe uhambe nabantu abangakhulelwa ngoba they will commit to abortion. They will abort your dream. They will abort your vision and your desire. Amen. Decision is the product of situation. A situation can be a blessing in disguise. You can be raised from a very poor family. That's a situation ozalwe kuyo. And then you develop a decision. And a decision is launching you into an action towards your dream. Because I want to when a desire, when a dream, keep on dreaming. No, you must take a step. Hallelujah. You must launch yourself into an action towards the fulfillment of your dream. But now, a decision, hallelujah, we action which is pointing towards the dream. And hallelujah, running towards the fulfillment of your dream. And then we number 3, which is the determination. Determination is the product, hallelujah, of a strong desire to fulfill your decision. You are determined with a strong will, hallelujah, forward ever and backward never. And then I'm thinking, number 4, also Susanna no demand number 3, discipline. Discipline is the product of enforced obedience. You don't allow your mind, your emotions, and your body to run you. You run your body. You tell your body, rise up. You discipline yourself because you want to be a champion. You want to be a millionaire. You want to be a beauty queen. You don't eat anything because ukate is shape. No mama sweet emnand. I want because you discipline yourself. You enforce obedience over your appetites. You discipline yourself. Guess what? TV when you book in one, you are tatisha because you have a goal. Hallelujah in life. You are pregnant of a doctor within you. In potential only you can be anything in spite of your condition. It's not your choice to be born from a poor family, but it's your choice to die poor. It's not your choice to be a male or female, but it's your choice to be a man. Ukuthi uzelwe happy does not determine ukuthi uzofa kanjani. Hallelujah. Niyezwa nonke la endlini? Yeah.
You can be anything often by yon. Say, I can be anything. Yeah. Yeke manje indaba ka self-pity, ne poor self-image. You are a child of God. You are a joint heir with Christ. You are the light of the world. You are more than a conqueror. Hallelujah. You are a blessing. You are the beloved of God. You are a brother to Jesus. You are a king. You are the Lord. You are the priest. You are the salt of the earth. You are the head and not the tail. You are a victor, not a victim. You are a hero and not a zero. You are a lemonade and not a lemon. Hallelujah. Kusemnandi bala. Hey, isikhathi sami siyenhlupha. Kunezinto engifuna siyibambe la. Kunento efuna siyibambe la. Hallelujah. Uyazi awuqali ngokuzithola sowuhlala endlini enkulu. Uqala ube nendle enkulu in your mind. Mawuthanda uzoyiplug somewhere isithombe sawo usibeke lapha. Lokhu sibuka njalo. Lokhu ikhumbuza. Ingakho Abraham ukuzanga abe nengane eningi, uNkulunkulu wambonisa izinkanyezi. Wathi mawubuka lezi zinkanyezi ukhumbula ingane zakho. Ngaleso sikhathi umkakhe uyinyumba, umkakhe uno 90 years. Kodwa uthi uNkulunkulu, I've made you father of multitude. Say I have made you. Say I have made you. uNkulunkulu akakwenzi engakakuqedi. Akakuqali engakaqedi. Ashonso ngakaqala ngakaqedi. Uyazi kwenziwa yini uzalwe? Uyazi kwenziwa yini uzalwe uze emhlabeni? Uzalwa ngoba uyizulu seliqedile ngawe. Bathula. Selifuna uqala kuwe, eliqalela kuqeda ngawe. Angiphinde futhi. Uyazi uzalelwana? Uzalwa ngoba izulu seliqedile. Uyazi uzalelwana? Uzalwa ngoba manje sekufuneka iassignment yezulu, uqale uyiperform. Uyazi uzalelwana? Uzalwa ngoba uNkulunkulu deposit something in you, afuna uyirelease emhlabeni. Ungabuyele emuva kuye, ungazange uyirelease. Abanye labahle nengoma ezingakazi ziculwe. Afuneka beyicompose, but balebele ukuba ne self pity, balebele ukublame, because if you blame anybody, you blame yourself. Blame brings lame. You see? You must be careful what you say upon your life, about you. Because anything that you speak is a prophecy. Anything that you speak, I mean, you are prophesying upon your life. Yeka manje ngisho ukublame umnyeni wakho. Uba ka cheat nje umnyeni wami, ngabe sihleli kamnandi kabi. Akume manje ublame, akuzange umsize uAdam ukublame uNkulunkulu noEva. Makubuzwa ukuthi udlile yini, uthi umfazi onginike yena, double blame. Akuzange kumkhulule enkathazweni angene kuyo. And your excuses, are dangerous to you. Excuses nama reasons. If you blame someone ngokuthi ngabe ngikude kabi, ubaba wasisesikoleni nje ngabe sikude kabi. No. Ubaba wakho akanayo future in your hands. Ubaba wakho uyakick noma ngabe khona kusiza ngakho kickstart. Noma ngakunika imali kodwa manje ukufunda incwadi yokufunda esikoleni kodwa ukufunda incwadi kuzofunda wena. Noma ngakuthatha kulethe emanzini kodwa ukuphuza amanzi wena uzophuza amanzi. In fact, the keys to your future, the keys to your breakthrough are within you. Hayi ngosiyami nikhona nonke? Yeah. Uyabona nje yonke into oyidinga empilweni yakho ukhiye waye lento oyifunayo is within you. Njoba uqalaza uAdam wayiqalaza umfazi elwaneni ngesikhathi uNkulunkulu engakamenzela umfazi. Kanti lathi ayiqalaza kude nansi la kuye. Ngoba uNkulunkulu mayekufihlela into zakho uyifihla kuwe. Lento hamba uyifuna kude nansi within you. Umfelokazi wayihlupheka sekuzothathwa nengane zakhe kusho ukuthi indoda yamshiya nekweletu. Nikhona abazalwane? Yamshiya nekweletu indoda. Hallelujah.
wathi umprofeti unantoni endlini ngikwenzeleni wena unantoni asho sonke ngikwenzeleni wena unantoni noma uNkulunkulu ezokwenzelani kufanele kumconnecte ngento nayo ngoba lento nayo iyona ewukhiye yokulanda into ongenazo. That's a principle of life. Musukuyidela into encane onayo ngoba iwukhiye wento enkulu ongenayo. Musukulidela ukholo nalo ngoba yilona elukhiye ukuphila ongenakho. Imali onayo izokutholela isinkwa ongenaso. Noma ungasenalo ukukholo kodwa unayo inhliziyo. Nikhona bazalwane? So ukholo ngeke ukwazi ukukholwa ngaphandle kwenhliziyo and nokuphila ngeke ukwazi ukuphila ngaphandle kokukholo. No kwathiwa unani endlini wathi no oil omncane nje. Kwase kuthiwa boleka izitsha ke. Ubusuthela lo oil. Wagcwala zonke izitsha ayibolekile. Kwathiwa thengisa ke lo oil uzondle wena ukhokhe ikweletu okusalayo uzondle. Kusho ukuthi uhleli no oil udelela nje la kuye kukhona business lady. Anoma nikhona endlini. Kodwa ngoba ingqondo yakho ayichunwanga. Bengisasho konke bengisayisho la ebaluleke kabi. Ukuthi ama-Asians se-asho ama-Asians. Mangithi ama-Asians ngisho amaNdiya, ngisho ama-Pakistan, ngisho ama-China, those are Asians. Indlela acabanga ngayo awacabanga nje ama-Africans. Yingakho uma besuka ezweni lakubo bezala abezeli ukuzofuna umsebenzi, bazodala umsebenzi bese beqasha wena. Ngoba une-job mentality wena. Yebo? Manihamba nobabili nama-Asians niyaphesha eLondon, wena uyofuna umsebenzi, yena uyodala umsebenzi. Yena ufika buka ukuthi abantu balaba badingani ebese ba-provide ngento abayidingayo. Futhi yena akayicabanga indaba yokuhlala emjondolo akuyi noma ewumfiki kodwa akazibone esemjondolo. Anganoma nayabuka nama-Nigerians mayifika la awafike ene-mentality yokuhlala emjondolo ngeke ulibone. Kunzima nokwathola elokishini ngoba awaziboni ehlala elokishini ngoba i-mindset basibona bela ko-Midrand. Basibona benama-saloon size sibe nomona. Babona ama-opportunities ngesikhathi silinde umxhasi. Silinde nemali yeqolo. Babona i-potential. Babona ama-thousands within them. I-mindset. Manihamba nomabili ne-Asia niyaphesheya eLondon uthi nje wena